nje ingubo zakhe ngezakusinda. Waqhamuka masinyane umthobo wegazi lakhe, wezwa emzimbeni wakhe ukuthi uphulukile enhlupheweni yakhe. Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye. Waphendukela isixukwini wathi, ngubani othinte izingubo zami? Hallelujah. Khona into engiyithanda lapha ukuthi umama wathinta uJesu waphuma amandla. Ebona into le, umama wathinta uJesu waphuma amandla. Izinto eze lo mama waye kusophila ukuthinta, but amandla ayenganqumanga ukuthi azophuma ngalelo langa. They were unaware. They came out unaware. Ngoba lapha kuJesu kwesinye isikhathi akudingi ukuthi uzoncane. There are things othi mawuze for them othi mangifikele zona, yes bishop, zizokwenzeka ungakacabanga useziyenzeka. My God, zivele zenzeka. Hallelujah. Kule incwadi kaMark ngithanda ngezinto ezimbalwa. Iyona incwadi esimple kunazo zonke incwadi ezikhona emhlabeni. Incwadi kaMark kukhona izinto ezimbalwa ezibalulekile, ngithe ngizoba very short. Incwadi kaMark khona izinto ezibalulekile ofanele uzazi ngayo. Number 1, incwadi ebhalwe umuntu owayengekho philosophically deep. Kwakuwumuntu nje owayazi umsebenzi wokudoba ofish. Are you still with me, bazalwane? So if you go, uhambe philosophical, ufuna umuntu ozocabanga enzeni, kwangasiyena umuntu owaye good ekucabangeni. Come on. But le ncwadi lena uyibhala ngesandla sikaMark owayekade secretary we-ministry yakhe. Uma beyibhala le ncwadi uzobona nesingeniso sayo. Umuza encwadini kaMatthew uzothola lapha encwadini kaMatthew kuchazela ukuthi ubani wazala ubani, people with knowledge, history and everything. Owabhala incwadi kaMatthew. Mawuya encwadini kaLuke uzobona ukuthi this guy was philosophical. Kukhona la akhuluma khona ekhuluma ngomzalo kaJesu, amyeke uJesu ayolanda uMariam alande uMaria, athi labo umama bathi mabehlangana kwanyakaza ingane ngapha nangapha. Umuntu nje wayekade enyakazisa ukucabanga ukuthi njalo uma ezokhuluma afune ukuthi kube khona into ozoyicabanga. Uye scientifically, uye biologically, uye even philosophically. Kwakumuntu owayikhonzile ukucabanga umlobi wencwadi kaLuke. And incwadi kaLuke ibhalwa udokotela, a person who was a doctor, medical doctor, nesekhona bazalwane. So incwadi kaMark ehlukile kumuntu owayekade narrate a story from a philosophical and educational background. Nesekhona bazalwane. Hallelujah. So now le kuxoxa umuntu owahlangana noJesu engelutho, edobo fish, ithemba lakhe liko fish. Wahlangana noJesu, uJesu wamphendula wamenza lento ayiyo. Umuntu owazamandla kaJesu ekwazi ukuphendula into engelutho iphenduke ibe utho. Nisekhona bazalwane. That is why uma kwi-introduction yencwadi kaMark uvele ethi uJesu indodana kaNkulunkulu. That was the whole introduction. Ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu. Abantu bazoya encwadini kaLukhoza kaJohn. uJohn uzokulanda
elandela ilokhuza i-theological background ezothi eqaleni waye ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu, ezama ukuchazela ukuthi theologically before abe uJesu afe waye uNkulunkulu, enoNkulunkulu, enguNkulunkulu esizulwini. So now uma uza kuJohn wayeqhamuka kwifamily yama-priest, ifamily la khona bene-theological background. Kodwa incwadi kaMark ivele ithi uJesu indodana kaNkulunkulu. Sizothi bazalwane nakule ndawo uJesu indodana kaNkulunkulu. Uma kukhona ezinye izinto esizaziyo sizoyibeka eceleni. Konke ukufunda kwethu sokuthatha sibeke eceleni. Yonke imali yethu soyithatha sibeke eceleni. Ukuthi sidrive motoni sihlala kuyiphi address soyithatha sibeke eceleni. Bese sithi uJesu indodana, uJesu indodana kaNkulunkulu. But one of the most things powerful uzothola ukuthi incwadi kaMark ithi vula nje, sivula ngama-miracles. Nangu uJesu engena ku-chapter 2 engena emzini kamkhwekazi kaPetro. Kusho ukuthi uPetro wayiganiwe nonkosikazi ngoba ngeke ube nomkhwekazi kanti awunayo inkosikazi. Kodwa nisekhona bazalwane, ungena laphana kuyagcwala. uJesu uyafundisa, uyashumela, kwaqhamuka umuntu ofuhla ngoti. Because lo Jesu unamandla amangalisayo. Kwaqhamuka umuntu ofuhla ngoti, bathola ukuthi ayisekho indawo yokungena, kugcwele. Lithi iBhayibheli banyuka ophahleni. Kanti lo Jesu lo uJesu wama-surprise. Awuthi surprise. uJesu wama-surprises. Wathi mayembona lo owehliswayo, amehlo akhe angahlala kowehliswayo, ahlala kulabo abamehlisayo. Wathi uJesu, hey, wathi ubabone lona ukukholwa kwalabaya, ukukholwa kwabamehlisayo. Wayesethi indodana uxolele izono zakho. It's so amazing ukuthi ukukholwa kwabanye abantu kungenza abanye bathola ama-results a-positive ngokukholwa kwabanye. Size kule ndawo hayi ngoba sizofuna imali, hayi ngoba sizofuna anything, kodwa size ngokukholwa kwethu akwazi ukuvusa abanye abantu. Kuzovuka abantu la, kuvuka ama-evangelists, kuvuka osomabhizinisi, kuvuka abantu abakhulu abazo-impacta the whole of KZN and the whole of the world. Bazovuka kule ndawo lakhona kubonakala engazathi akukho ongavela la, kodwa iso likaNkulunkulu libheke khona kule ndawo. Somebody shout hallelujah. But no, lithi iBhayibheli ke uJesu uyangena, uyafika kule ndawo. Umefika kule ndawo, uyabona manje ukuthi sengiyaqeda manje. Umengena kule ndawo uJesu, number 1 uhlangana nendoda eyisikhulu sabaJuda. Isa kuJesu, lithi iBhayibheli wafike waguqa kuJesu, wathi indodakazi yami is about to die. Ungeza yini uzoyithandazela uyiphilise? Uthi uJesu okay, asambeni. Jesus will never say no. Uyabona ngemangala nje ukuthi uNkulunkulu wasemazulwini ehlile phakathi kwabantu. Uzotshelwa umuntu asambe semzini wami, iyagula ingane, uthi okay, asambeni. Nisekhona bazalwane, because it's not the God who always say no. Lithi iBhayibheli besahamba besendleleni, le ntombazane egulayo kumangaliswa iminyaka yabo, my bishop, iminyaka yabo. Kuthiwa lo ogulayo laphayana una 12 years, lo ofana. Yes sir. Una 12 years. Come on bazalwane, uneminyaka emingaki? Uneminyaka yo12. uJesu usiyahamba uyophila
uphilise intombazane ena 12 years. Sahlanze qhamuka omunye umama. Lo mama yena uyagula. Lithi iBhayibheli usegule 12 years. Kushuthi lo mama lona since le ngane efayo yagula, yazalwa, lo mama yena uyagula. Ingane ifuna ukuganga, lo mama uyagula. Ingane ifuna ukuma, lo mama uyagula. Le ngane isifuna ukudada, lo mama uyagula. So kugula besifazana ababili ona 12 years weminyaka ubudala, nona 12 years egula. Ukuba bengizokhuluma nama-theologians ebengizongena kuwe ukuthi number 12 eBhayibhelini is the number of a government. uJesu wayezokhipha i-judgment yakhe phakathi kwentombazane ena 12 eyafefayo kanye nomama osekhule 12 years. But you know, uJesu uya kule ngane yentombazane, uceliwe ukuthi aye kule ngane yentombazane. Lona osekhule 12 years akaceli. Angazi uma khona abantu asebehlupheke ngempela la. Uyabona abantu abangakahlupheki bahambe bethi please please please, kodwa laba sebehlupheke ngempela bayapush bathi ngeke lingidlule naleli thuba noma ngasabonanga ubuso, kodwa uma ngeke ngathini noma ngasakhulumanga nami, noma ngasabonanga noma unefaka, noma unamazinyo aphelele, noma waphelele, kodwa uma ningathini, umphetho wengubo zakhe. And the Bible says, bazalwane, uJesu uyahamba, ingqondo yakhe, the focus yakhe is on healing a girl. Kuqhamuka lona uzomthinta, ngamanye amagama angazi noma mzothi uzoyeba noma uzothatha ngendluzula into ayidingayo. Andisekhona bazalwane. She has not come to say please. Ungikholele wena othi osela ngoba usazothi please. Mina I've come for what I believe God for. Engikwazi ukuthi uyakwazi ukukwenza namhlanjena, I've come for it. Umesindisa ngisela insindiso yakho, umephilisa ngisela ukuphiliswa kwakho, umekhulula ngisela inkhululeko yakho, umekwazi kuletha ukukhanya ebumnyameni ngisele ukukhanya kwakho. I have come for what I believe. Thank you, Jesus. I don't have to ask, because we just njengoba efikile uyi-package yayo yonke into edingwa yimi. Engathi ungamtshela oseduzane kwakho njengoba ekhona uJesu, uyi-package, uyikho konke okudingwa yimi, futhi wehlele ukuzokunikeza konke okudingwa yimi. I don't have to ask. Ngisothatha oyabahamile nebosa njalo sokuthi ngisothatha into zami la, ngisothatha into zami la, ngisothatha into zami la, ngisothatha into zami la. Uma kumsebenzi ngiyawuthatha, uma kumshado ngiyawuthatha, uma kuzingane ngiyayithatha, uma kuyimali ngiyayithatha. I have come for what I believe. He can do it for me. Miracle. Come on, say. Iqala nini miracle? Isimangaliso siqala nini when you're dealing with Jesus? Isimangaliso asiqala enkonzweni. Siqala usesekhaya. Lithi iBhayibheli lo mama when she heard
but iBhayibheli bazalwane encwadini yabaseRoma isahluko 10 ikhuluma kakhulu ngensindiso verse number 9 and verse number 10 lithi umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo bese kuba insindiso. But you know uma usuza go verse number 12 13 go verse number 12 go verse number 10 12 13 lichaza ukukholwa uverse number 17 wakhona bese ukukholwa kuza ngezwi kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Isimangaliso salomama asiqalanga ngoba esephusha abantu. Isimangaliso salomama saqale seyedwa ngesikade ezwa. Because isimangaliso siqala. That is why bazalwane ungafanele uhambulalela noma yini, uhlala kuzoma yiziphi izinto, ulalela noma ubani, ngoba ungalalela abantu abanobuthakathaka uzugcine usukholwa ubuthakathaka, ngoba ukukholwa kuza ngezwi. Kholwa kuza ngezwi. Na iBhayibheli ke lethu uma ezwa ngoJesu wayeseyitshela yena eyishumayeza yena wathi uma ngeke ngathini manje umphetho wengubo yakho uma lokho ekhuluma kanti wenza appointment nophila kwakhe emphethweni. Angazi wena uma ubona uJesu i-appointment yakho uzoyenza ibe kubi, abanye bayenza ibe sebusweni uma ke kwakhuluma nami, kodwa lo wathi uma nje ngeke ngathini. When's the appointment, a divine appointment with his clothes, not with him. That is how powerful is Jesus. Ungenza i-appointment nengubo zakhe ayena. Uma ngeke ngathini kanti akazi lo mama ukuthi sesiqalile isimangaliso, ngoba isimangaliso siqala kumoya. That's right, Bishop. Bese sehlela emazwini bese kuba i-manifestation. Isimangaliso siqali la. Yeah. Ngaphandle kwalawo kuthiwa ama-staged miracles. Yes. Ngoba sesikholwa negebengu namhlanje. Wabona umuntu eqhamuka ethotobele ke ehleli kwi-wheelchair kanti hayi ukhokhela u-10,000 uyaetha nje uyaetha kodwa asizile ukuzoetha la. Sizohlangana nabantu abenze i-appointment noJesu ukuthi uma ngifika kuye ngiyolanda izinto zakhe. Bless the Lord. But iBhayibheli ke liveza ukuthi nomama ona 12 years egula washo njalo wathi uma ngeke ngathinta umphetho. That is where the miracle starts. Yes, sir. So the process is no more important. Okay. Uma isimangaliso sivele sesenzekile kwelikamoya. Yeah, right. Why bother yourself with the processes? Hey, come on. Ngoba noma usiyakholwa sekwenzekile kumoya. Now, ngesikhathi ekhuluma wayeconfessa lento. Amazwi emanufacture lento. Ukuthi lento eseyimphathe for 12 years namhlanje usuku lwayo mangeke ngathini. Uma ngeke ngathini. Kodwa nisekhona bazalwane. One of the things bazalwane engifuna ukubhekisa yona, because noma ungakholwa kangakanani isimangaliso senzeke in the atmosphere, kodwa uma ungenayo attitude leyo kuthiwa I will never be stopped until I get what I want. In other words, iyadingeka attitude uma uyikhona. Amen. Dingeka attitude. Yes, attitude. Let me just close so that nginganifiti ezinto eziningi. iBhayibheli ke lithi uma lichaza lo mama lithi wayesegule 12 years. Bese lesichaza nesifo sakhe
ukuthi wayenesifo somoya. Kwasenesiyo khona lokho okwenzeka kwabesifazane every time. Yes, sir. Kwase kuyisifo. Yeah. And lesi sifo sathi simphathe 12 years. Uyafika nje azochitha izinto. Akudala namadimoni acabanga ukuthi ngezawo. Ngiyachitha nje uyachitha. Futhi ngiyazwa uyachitha nakhona la. Edaladini zalapha. Gijima khona izinto zobumnyama, uzogijima izinto zokukhanya. Usefikile. Omdala kwezinsuku. But you know, lithi iBhayibheli number 1. Wayeseliluzile igazi. She has lost the blood. Number 2, she has lost the power to contain the blood. It's like igazi kuye lase inhliziyo mayili manufacture la livele lingayi emzimbeni livele ingene emgudwini liyophuma. Igazi lalingasahlala emzimbeni wakhe. She was growing weak and weak. Asiyeke into yakhe because ingazikhalisa abantu. Sithi ukhaliswa manje kaNkulunkulu kanti ukhaliswa isituation nje yomama wabantu. Umunyu. Mama wabantu. Igazi elingazi. My God. That situation. Yes, Lord. Lo mama lona wayesehambe zonke inyanga ezaziwayo. Sure. Nenyanga mthandazi. Wayihamba zonke. Wadlo oyena. Wadlo sawoti. Waqhuma waphalaza. Wenza yonke into. Lithi iBhayibheli kwangalunga. Kodwa isimo saye ngokuya Siba west. Lo mama lona akuseyona into emenza abe west ukuthi uluza igazi ngenxa yesifo. Useluza nemali ngenxa yokuluza igazi. Ukuluza igazi is forcing her to lose the money. The situation was growing worse. Sasiyanguwe sibheda usuku nosuku. Sesibhede emzimbeni, sibhede ephaketheni, sibhede emzimbeni, sibhede kwi-account, sibhede emzimbeni kudayisa iy'nkomo esibayeni, kubhede emzimbeni kuhamba ingcebo yala ekhaya. Ngamanye amagama lesi sifo asizile ukuzolanda yena nje kuphela, sizolanda nengcebo yala ekhaya. Ukumana umuntu mayigula ubone ukuthi nawe yaphela i-medical aid, kwaphela imali ayisebenzile ethi efa afe ngasasele lutho. Lo mama waye kuleso simo, igazi lalokho liphuma elokhe lahlekelwa ngamandla. Kanti ngapha yaphela inkomo, yaphela imali, amabhizinisi ayawa. Wafika uJesu. But let me conclude like this. Ngoba uyaphela umama, iyaphela ingcebo yakhe. Kanti nangapha ekukholweni akasakwazi ukuya enkonzweni ngoba kukhona imithetho. Le mithetho ithi onalesi sifo akangena enkonzweni. Kanti ithemba lokusinda kwakhe lizoba kuphi? Uma kuphela imali ngapha, kuphela yena ngapha, akasakwazi nokuya kuNkulunkulu. Ngoba umthetho uthi okulesi simo kufanele agezwe uma igazi elimile uphuma, bese agezwa ahlale 7 days, ahlale laphayana agezwa bengaphandla akahlangana nabantu. In other words, lesi sifo sasesibulala yena, sibulala amabhizinisi akhe, imali yakhe, sesibulala ne-spiritual life. Ngokamoya imithetho yayimqeda.
uthi ngeke ukwazi ukuya enkonzweni. But more than that, ngicabanga noma wena indoda yaseyibalekile. Because lesi sifo kuthiwa enye izinto umuntu uyanuka. Sure. Kungaze kube sengazathi ushawa nesichitho kanti hayi uyagula nje. Nisekhona indoda eseyibalekile ngoba abantu bayabaleka uma sebheda. Abantu bathanda uma izinto zihamba kahle. Hayi ngaba ngofakazi bamaka ukuthi ngiqinisile. Uyakhumbula wena izinto ese-right kuwe ukuthi abangani bakho babe baningi nihambe nishayana ngo-high five. Mshaya izinto zaqala ukubheda baphi labo bangani bakho namhlanje. Abangani bayabaleka uma isimo sesibheda. Lesi sifo asibulali nje umzimba kuphela, sibulale ne-finance, sibulale ne-business, sibulale nokukholwa, siyobulala nama-relationships. Lesi sifo lithi iBhayibheli wayeselahlekelwa yonke imali nezinyanga zingasafuni ukuma-admit ngenxa yokuthi wayengasenamali yokukhokha. Lithi iBhayibheli wezwa noJesu. Nisekhona wezwa umzimba usuweak, wezwa ngoJesu. Nisekhona kodwa phela umzimba weak kodwa wezwa ngoJesu. Imali ayisakho kodwa wezwa ngoJesu. Hayi bazalwane, kuthiwa nasesontweni akasayi kodwa wezwa ngoJesu. Abangani nama-boyfriend babalekile kodwa yena wezwa ngoJesu. Wayesekhuluma naye wathi akunandaba ukuthi ngilahlekelwe yini, akunandaba ukuthi anginamandla manje, angisenandaba ukuthi angisenamali, kodwa angisenandaba nanenkolo, angisenandaba nane-religion. Ngoba khona abantu engababakude kabi la ababambanga uJesu, babambe i-religion. Khona babambe i-religion. Yes, unkosini babambe i-religion. I-religion ike yimbi ngoba i-religion ingakwenza wazi ngoNkulunkulu kodwa ungazazi indlela zokuya kuNkulunkulu. That's a religion. I-religion nje iphetha kabi. Yingakho umuntu ungayike wakholwa waqeda wabamba ne-religion. Uthi noma esegcwaliswe ngamandla kaMoya umbone ukuthi akakholwa ukuthi amandla kaMoya aphelele, ufuna ukuphelisa ngeduku. No, ngiyakhuluma nje. Ngiyakhuluma. Hayi, uyazi noma ngithandaza nje uma ngalifakile iduku ngizwa sengazathi uNkulunkulu akangizwa ngoba i-religion ikholwa kakhulu iduku kunoNkulunkulu. I-religion ikholelwa izinto kakhulu kunomdali wezinto zonke. Kodwa namhlanje zophendula ingqondo yakho ukuba isuke entweni ibheka kuye owayekhona nokhona nozoba khona phakade naphakade, owafa esiphambanweni wehla wangena ethuneni wavuka ngosuku lwesithathu uyaphila kuzobe. Oh haleluya. Ingqondo yethu ayibheke kuye. Go. Kuleke esontweni eligcwele amandla kaMoya kufundiswa izwi kushunyayelwa insindisho. Kodwa hayi uma ungalifakile ibhantshi uze esontweni, hayi wawuma ngaphandle kuthiwa akatshelekelwe ibhantshi, akekho nebhantshi ebhuthini ngoba beka kwazi ungena enkonzweni engalifakile ibhantshi, ngeke kwazi ukudla isidlo, ngeke kwazi ukudla isidlo ibhantshi engalifakile. I-religion iyakwazi ukwenza imove ime. Usale mthetho. Bakhombe esiphongweni, bakhombe esifubeni, bakhombe emahlombe. Ubona sabuya i-religion la akasekho noNkulunkulu, akusekho nakuweza bhuqwe ethobeni. Weswa ngoJesu. Because it breakthrough ikala mhla uzwa ngoJesu. Mose
umfundisi, nothing is going to happen. Kodwa into iqala ukwenzeka mhla uzwa. Mhla uzwa. Ungamuki religion. Lo mama lo akavunyelwe ngokwesimo akuso ungena phakathi kwabantu. Kodwa wathi yabo bonke labantu bayasazi isimo sami. Kodwa akekho ongisizile. Akekho umuntu ozwa lento engizwayo. So ngiya kulona ongakwazi, please mawusendleleni yami. Uma usendleleni yami, suka endleleni yami. Ngoba ngize kushesa ngizile kuwe. Engathi ungatshela lo sethozana wena ngizile kuwe. Mawusene boyfriend uyitshela boyfriend ukuthi hey mnganami ziyaphetha izinto namhlanje. Ngisebujesu mina. Mawusene girlfriend uyitshela ukuthi hey kukhona omkhulu kune girlfriend, khona omkhulu, kukhona okwazi ukuvula izulu, khona okwazi ukunikeza ukuphila okuphakade, okuphila okuqhubeka nangale kwethu. Somebody shout hallelujah. Uma kukhona endleleni yakho mtshele khona manje, suka endleleni yami ngiya kuJesu la ngiyakhona. Makukhona izimo sisuse phambi kwakho uthi ngiya kuJesu mina. Mawunamahloni atshela amahloni, hey mahloni, suka endleleni yami ngiya kuJesu. Angisenamali, angisenamandla, angisenamali yokukhokhela inyanga. Kodwa ikhona inkosi yamakhosi ayehle emazulwini, yafika emhlabeni, yafika emhluphekeni wayo. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Enye izinto engicabanga ukuthi kufanele sike siyishumayele, sike siyeke ukhuluma zonke lezi zinto engenamsebenzi manje. Yes, Bishop. uJesu sezobuya manje. Sike siveze uJesu akwazi ukuthulisa ulwandle olugubhayo. Sike sikhulume ngoJesu akwazi ukwenza umuntu ongenamandla ongakwazi ukwenza ahambe phezu kwamanzi kanye naye, akwazi ukuvula amehlo empuputhu, akwazi nokuhlina nokususa cishe ngathi COVID, akwazi ukususa ivini uqhoko. Abantu abaye kubani bazalwane. It's all about Jesus. It's all about Jesus. Somebody shout Jesus, Jesus, Jesus. Jesus in here. Ngiyabona ukuthi hayi mhlambe uzo-operator la. Kwathi ungalingi uvula umlomo uma ufika khona. Yibu-operator wena ebuthinga lezi zinto zakho. Kodwa ngifuna namhlanje uzoze ukhulume than Jesus. Shout Jesus. Lahlekelwe ngamandla. Lahlekelwe imali. It's all about Jesus. Oh, Nenyanga asakwazi ukungisiza. Nangu Jesu. Oh, yes. Nangu Jesu. Hey, kodwa ngivake the old style manje. Kodwa ngithi nangu Jesu. Nangu Jesu ngayakuthi. Ngiyakhumbula ngilalele ubaba uBhengu ngelinye ilanga eshumayela, ngamlalela injumayelo eziwu2. Eyokuqala lenga engasindiswa eshumayela, eyesibili ngamlalela nje eshumayela, wafika waxoxa indaba ngisakhulume asakhumbule indaba ayexoxa. Wathi esuka ngasegcineni wathi nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. Sabona abantu bekhala, sabona abantu bebhuquza phansi amadimoni ephu. Ethi nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. With no ilokhuza kungekho ilokhuza homiletics and hermeneutics. There was nothing at all. Kodwa wayefeza uJesu. Uthi lo mama ngize kuJesu. everything will change. I've come to Jesus. Shabra. Bonke abanye bahlulekile. Shalabosete. He is my last. Hallelujah. This is my last chance. Ungixolele wena unezinto eziningi oyizamayo. Mina, he is the first And the last. and he is The the last. last chance. Sonke isikhathi mangivuka ngiye kuye. Ake ngimtshele nansi enye into.
About 2 years ago, omunye udokotela uyangidiagnose uthi I'm sugar diabetes. Wathi angithole amaphilisi. Wangitshela futhi ukuthi uma ngingawaphuza amaphilisi kuzokwenzekani. Wathi kuzofika izinto. Kuzokwenzeka ukuthi unkosikazi wakho uzokushiya ngoba awuzukwazi ukwenza ukudla awuzukwazi. My goodness. Awuzuwazi kwenza izinto Bishop. Hayi. Bakithi. Uyajama. Ngathi Nkosi kanti yini indaba ungangithathi? Uma kuzenzeka ukho. Uma kuwukuthi ngeke ngisakwazi ukushukela. Yebo Nkosi yami. Sengizothi uma ngishukela ngihambe ngisaba ukuthi uzoshawa istroke. Yes, yes. Stop. Athi ngiyakuzwa dokotela, ngiyabuya emaphilisini akho. Ake ngiye kuye. Who is my first And the last. and my last hope. Yazi ngathi mangifika kuye, ngathandaza ubusuku bonke ngikhala. Kwathi bese kusula inyembezi le. Nkosi engazathi awukho namhlanje mhlambe sizohlangana kusasa. Wavela wafika ngevoice encane, wathi uphilile. What been? Hayi dokotela dokotela akaphili onoshukela uyacontrol athi uNkulunkulu uphilile nje wadahamba ke sizobona Hayi. ngahamba 2 years Dr. Jesus. uyabona lokhu ngihamba konke okwenziwa ngiyakwenza enza lokutshela ngenzani. Come on Bishop. We had to Bishop. My God. Kuyezala. Umntu kuba mdala ngoba uyayikhulumela nje. Yabona uma uyingane ngekuyisho. Konke okwenziwa ngiyakwenza. Yabona ngamajina liyenza. Why Bishop? Amaphilisi kodwa Yenze. listen to Jesus. Kuyenzeka. Ela bahasha. How yenzeka Jesus. My God. Lo mama kwafanele athathe inqumo eyiphambene ne-weakness yakhe. Hayi baba. Number 2, athathe inqumo eziphambene nenkolo. Athathe inqumo zokuya kuJesu. And phela uJesu kwakurabi. Yebo. Kwafanele kube huyo oshaya lemthetho. Yeah, okay. Yes. Lo mama lo kungasathi ngiyambona. Paving her way. Athi uyo wangithinta ngangcola. Athi angigijimela ethempelini ngohlala 7 days. Usengithintile lo mama. Wathi anginandaba nawe hamba unendle uyakwazi wena ukuyogeza mina. Angisakwazi ukugeza lento ayisanqamuki. Senalo nethuba lokugeza. Senalo nethuba lenhlambuluko. Waye wafika kuJesu. Hayi wafika kuJesu baba. I-religion iphambene nayo. Imithetho yesintu iphambene nayo. Wafonja lo mama. Leprosekabahadekesa. Leproseayata. Kepojatabah. I feel the heaven. I feel the heaven. Iphelelwe ngamazwi ngezwa kufe kwehla amazwi akabahadekesa. Leprosekabahade. Rebabosayata. Keshatabahade. Okoyabaha. Somebody's getting healed right now. Kukhona abaphilayo, kukhona abamkela izinto ayabahadeke ropoposhataba. Lithi iBhayibheli wathi esefika kuJesu wafika wathinta umphetho wengubo. Wathi mayithinta umphetho wengubo uJesu wezwa amandla ephuka. Lo mama wezwa umthombo wegazi.
Jesu amandla ayaphuma. Umama ophumayo uyanqamuka. Lithi Bible wathi mayezi ukuthi kunqamukile wapheka phansi. I don't know about you, bafundisi bami. I saw another sermon. Ubone he worship, if he ashamedly worship. Ngoba mawusatumisa amehlo sabheke phezulu uhleka. Kusho ukuthi isimo sakho besingesibi kakhulu. Futhi nento yakho uyithole from the front. Noma uyithole from the back. Noma dumisa fanele ngabodakala. Worship with shame. Lithi iBhayibheli uJesu waphendula wathi ubani ongithintile. Khona abantu ababili ababa seduzane kaJesu. As I sit down, ukhona abantu abamthinta ngokumgudluza inhlungu, bese kuba khona abantu abamthinta ngefaith. Laba bamgudluza abafuna ukushutha naye. Bathi take a pic nami ukumbonakala kade ngiseduze kwami. Abantu bamasela. Angazi ukuthi uJesu ufike kulesi sikhathi ngabe unethombe engaka. Hey, ama-selfie bishop. Njengoba thina nje sinento yalutho, sambe sithatha ama-selfie everywhere. Sambe siphoza nje. Phoze kuze kube buhlungu amehlo. Ukhona abantu that comes to Jesus for recognition. Ukuthi nami ngeke ngatholakala eseduze kwakhe. Uthi uJesu ubani ongithintile? Purposely with faith touched me. Hallelujah. Yaphendula kuPetro umbhalo wayo lencwadi ngesandla sika Mark. Uthi Petro, kodwa Jesu ngempela umuntu onjani? Unjani manje? Siba ningangami. Silokhu sikuthinda sikugudluza. Jesus Christ. Ucabanga ukuthi ubani kodwa ngempela ongathi ukuthindile kwasimaningi nami nje ngikuthindile. Amen. Nami ngikuthindile. Na njengoba ungibona ngikuthindile. Futhi engasathi noThomas ukuthindile. Yeah. NoPhilip naye futhi ukuthindile. Uzawa zothindwa nangabaFarisi. Abafikile nabebela. Nkosi yami. Bese nawo bekukhona nezigebengu futhi lezi gebengu zendawo. Oma drug dealers nawo. Akuthindile. Ayibonke umuntu langazaleka. Uthintiwe Jesu. Thindiwe. uJesu shila wena. Ubani Ongithintile. Come on. Nkosi yami. Balokhu umile umbuzo. waphendula umama ebheke phansi worship. Selinqamile igazi. Alebo shanda labo siklibos. Bafundisi ngikhuluma kubafundisi. Bobo shanda. Angazi ukuthi umfundisi ongathandazi ushumayela kanjani. Oh rabo shanda labo shanda. Angazi umfundisi ongathandazi ushumayela kanjani. Shanda labo. Uma amandla aphuma kuJesu ekhishwa umuntu oyedwa. Shanda labo. Kangakanani mawuthindwa ifaith yabantu aba-1000 Shala bobo. ungathandazanga. Enkosi Jesu. That's a very serious thing. Shakatana. Very serious. Hallelujah. IBhayibheli umama wathi awuyimi Nkosi. My God. Wathi hamba ube nokuthula. Uphulukile.
uphulukile esifweni sakho usethi uphulukile enhluphekweni lento le ibisingasesona nje isifo kodwa ibisinhlupheko ifike yathatha amandla akhe yathatha imali yakhe yadla amabhizinisi akhe wahamba bangani wasala yedwa no more sickness bese kuyinhlupheko. This is something that I feel it in my spirit. Lo mama wathinta amandla aphuma kwanqamuka igazi. Amagama ukuba yena kathintanga amandla ayengeke arelease. Igazi alizolokhu uqhubeka lo. But lo mama lo akasindiswanga uJesu. Wasindiswa ukuhlangana noJesu. Iningezwe kahle. Akasindiswanga uJesu, usindiswe ukuhlangana noJesu. Bakhona ezinye izinto ezinhlubayo ayingadingi ukuthi wena uzuhambe wenza into okudinga nje uhlangane naye. Hallelujah. Ukuba la ukhona yabona ukuba la ekhona nayo into yana ngifuna ukuvala manje. Uyabona umuntu ukuthi wayesegule for 38 years. Lo bhuti lo wagula 7 years. Wagula 7 years before Jesus azalwa. uJesu uzalwa nje lo bhuti lo uyagula usena 7 years. Not egula nje kuphela esengakuleli ichile. Ngamanye amagama esegula isimo sasama west uJesu uzozalwa lo baba uyagula. Uyabona njalo makunyakaziswa ichile into yakhe iyanqaba ukungena echibini. Kungazathi into yakhe nje angifune ichibi ngifuna yena. Ngoba khona ezinye izinto ezingeke zasizwa, ezinye izinto ezidinga nje ukuhlangana naye. Hayi ukuthi ase akwenzeni ukuba khona. Just the presence. Just the presence. Lithi iBhayibheli wathi ukwathi ukuba uJesu afike wathi uyathanda ukusinda na. Uthi hayi mnyakaziswa ichibini. Kukhona abagijima phambili bangene phambi kwami. Ngithi ngisathi tabu angene phambi kwami basinde. Hayi into engenza ngihlale la kuze kube 38 years yikuthi ngiyabona ukuthi abangenayo basinda. Mhlambe nami la ithuba lizoba khona. Niyawazi lo mkhuba lo ukuthi my time, my season, my time, my season. Uma sekufika uJesu, there is nothing like a season. He is a season for you. Mayikwafika yena uyayeba ukulokhu uhlabelela futhi isizini yami yesa. Uthi isizini yami ifike because Jesus is my season. Somebody shout, Jesus is my season. What my hlangana naye. Oh, Jesus is my son. What uyathanda Jesus. Sisuka umuntu uhlakala kwami ngeke nguthinta. Abanye bemaxhobela udaka kodwa wena cha ngeke ngixhobele udaka. Sukuma uthathe lo. Amanye amagama sukuma. Uzothola amandla. Into ekade ithwele wena uzothola amandla ukuthi uyithwale wena uzothwala izinto ebeyithwele wena. Uzoxosha amadimoni abexosha wena. Uzosatshwa izinto ebeyisaba wena. Kodwa ukhuluma nabantu la namhlanje ukuhlangana kwakho nje naye kwenza kubaleka izinto ekade zikugijimisa. Aphuma amandla yenqabuka inhlupheko. Moya Ngcwele, the same power, amandla afanayo. Sengiyathandaza ukuthi ehlela endlini
Yana, Leon Chupebo, Leon Chupebo, Leon Chupebo, Kamalika Chess, Kamalika Chess, Amuna Leon Chupebo, Leon Chupebo, Leon Chupebo, Apuma Malcha, Roko Yaba, Apuma Malcha, Yakamugi Chupebo, Apuma Malcha, Yakamugi Chupebo, Apuma Malcha, Yakamugi Chupebo, Apuma Malcha, Yakamuga. The same Jesus. Owathi impela mama. Ukhona la endlini namhlanje. Hallelujah. Asibalekane. Thank you, Jesus. Ika malako liyaba. Azeka yemhlaba. Iwo. Ikamalako angazi ukuthi inhlupho yabo bekuyini kodwa namhlanje ebusuku thank you for the release of power, the stopping of any flowing thing that is so bad. Kuyanqamuka kuloyana, kuyanqamuka kuloyana. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Come on, let's sing again now. Listen, let it come and listen. Jesus, Jesus. Hey, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Hey, hey, hey. Thank you, Jesus. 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 The ancient of days, the rose of Sharon, the one who was and is to come. Oh, Shatabahande. Librodikasa. Ayamasantelebos. Nakamachekena. Epuloniako. Ayashulana boe. Ayotena boako. Akazuliki kazaboako. The power in the name of Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Ayahawala mateka. Yes, Yanamuga. Yazingambo. Abakadamo Wolfa. Ayanamuga. Yekamalika Cheso. Yekamalika Cheso. Abakadamo Feira. Ayanamuga. Oh, Jesus, Jesus. Yes, Namasha. Namashamoro. Namashwamusha. Oga. Yanamuga. Yamshialo. Yamshialo. Messiah. Mandoro.
umnika lo Jesu empilweni yakho. Phakamisa isandla sakho la ukhona. Wena uthi ngiyakudinga Jesu empilweni yakho. Siphakamise kakhulu ngicela ukuthandaza nawe. uNkulunkulu akubusise mfowethu, uNkulunkulu akubusise. Akubusise baba lapho kumuva. Siphakamise kakhulu isandla sakho. uNkulunkulu akubusise dadewethu lapho kumuva. Siphakamise kakhulu isandla sakho. I can see your hand. Tell me in promises and ungasabi. Push for your breakthrough.